Oza bafowethu njengamanje silaba bafowethu enkonzweni yokuvayelisa induna noma undunankulu wabalandeli besizwe seBlue Nation. Njengamanje eceleni kwami kunezinye futhi izishoshovu zabalandeli lapha mhla ka1 qhawe lami ngihamba kanjani? Ngiyaphila Zoso mfowethu, noma singaphili mfowethu kodwa siyaphila. Qhawela kithi mhlambe nje mfowethu nawe mhlambe uma ungakubeka nje mfowethu mhlambe ukwazana nayo insizwa leshile emhlabeni, mhlambe nje ubungathi mhlambe wazana kanjani nayo, iliphi iqhaza mhlambe edlala yona esizweni esamaBlue Nation? Umhla ka1 lona Zoso bengiphinde mfowethu ngichaze futhi. Yabona Zoso mfowethu kuphela amazwi mfowethu ngumfokazwane, silimele kakhulu. Mhlawumbe omunye umuntu okude uzocabanga ukuthi masithi silimele siya actor nje. Silimele mfowethu ngoba umvumeleni beside iqhawe siliyeke iqhawe ngoba iqhawe nento esimlandela, but umvumeleni ufana nabanye babantu obukwazi ukuthi uma unenkinga uyithatha uyihambisa kumvumeleni uzofike ayihandlishe ibalances. Ube umuntu naye mfowethu ayamfica ama emotions nani kodwa akaze awasebenzise makuziwa ngasemsebenzini kaKhuzani. Silimele mfowethu sifolwe imbiza mfowethu. Singasho ukuthi asinazi insizwa, zikhona insizwa kwaguqa mfowethu, kodwa le yansizwa amagalelo ayo abehlukile kakhulu abantu abefana. Silimele mfowethu, silimele kakhulu. So mhlambe nje mfowethu yipi mhlambe into obungayifisa mhlambe ebingenzeka mfowethu mhlambe njengoba senishiwe mhlambe njengobusho ukuthi likhona igebe mfowethu likhona elizoba noma elizoba khona likhona even namanje yabo. So mhlambe ubungalindela ukuthi mhlambe niphathe kanjani ezabalandeli mfowethu? Ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe ube umunye umuntu obenikhuza mhlambe nawe wayeke kufonela ngoba nawe unaka ukuhlupha akaza kufonela nawe wakufonela mfowethu. Indoda lana Zoso ngeke ngayisho lento before even iqhawe lake la ikhipha ikhola lakhipha le yansizwa ukuthi ayize madobi izolawula isimo kwakunesimo sasingahambi kahle. Indoda lana Zoso ebithi mithunywe uKhuzani uma ifika ilalela ibone ukuthi isimo siyaphuma esandleni sayo, kodwa ibingabuyele emuva isixazululo futhi ingaphumanga naso. Ibithi mifika ibone ukuthi uZoso uphakeme mhlawumbe imoya iphakeme ebese ithatha yona ibugumula ubundunankulu igqoke impahla engangeyenu nilingane nonke ukuze nizo understandana kahle. So i-character leyana mfethu engandele bani engicabanga ukuthi naZoso ungibona ngilento engiyona noma bethi abantu inhlamba siyayithuka. Kodwa namuzo nginaka alikhi artist engathi ngiyisitha nalo phandle ke ngeke ngazi. Sifunde kulawa amadoda njengomvumeleni namadoda njengomsizi mnqubo ukuthi abantu mawuphambe kwabantu uyiphatha kanjani. Noma bona bewaphosa mfethu amatshe kuwe nenhlamba yabona inhlamba wezoso ngishezo ukuthi ngizoza labe ngiyithola awuyingalo ukuthi kodwa manje ngoba siyamazi umuntu esizombeka ngeze ngabhala ipost ngathi ngicela futhi ningangithuki sasa angifune ukuphendula umuntu ongithukayo. Silimele mfethu ngomfokazwane angifuni mfethu ngiswela amazwi Zoso, kodwa ke kuona wonke mfethu amaBlue Nation noma angiwakhulumeli Zoso mfethu angiwakhulumeli kodwa ngikhuluma nje on my behalf ngoba ubuzile. Asikwazi vele Zoso ukuphila ubuxhwanguxhwangu ngoba nomculo esimlandelayo akuyena umculo ovama ukutholakala ephambanisa ulimi. So nje bafowethu yebo sinenhliziyo ingafani kodwa asikhumbule ukuthi abaholi bethu ngoba mina uRenk ube undunankulu. Ube undunankulu kodwa uma kuzumbone ngoba mehleli nezinduna ezihola abalandeli bakaKhuzani befika uRenk kanye nawo wonke umuntu ubungeke ukusho ukuthi mhlambe uthe ukuthi ngokwesikhundla ngendlela mfowethu akade ezehlise ngayo nangendlela akade eyithobe ngayo. So nje bafowethu asingalahle nithemba, senazi insizwa basekhona oMashiya Ntombi Mfokamncube, zikhona insizwa oMabaso, zikhona insizwa oDM Sakazi, zikhona insizwa oNhlex, zikhona insizwa oNhlwathi, ziningi mfethu, zikhona insizwa oyiNyokanyoka, ziningi mfethu insizwa kwaguqa ikhona. Sizoqhubeka futhi sihloniphe ngokwamagalelo azo nangokwamabekwa kwazo yiqhawe lethu ngoba sihlonipha umlayelo ophuma eqhaweni lethu. Ngiyabonga Zoso mfethu, siyabonga mfethu, siyabonga noma singabonga ukufa kodwa nje mfethu sibonga ukuthi sikwazile ukuzolibeka ithambo lalensizwa. Kuyisibusiso khona mfethu ukuhamba nje sifike sikwazi ukuthi sizoyidelisa ngoba sizoyidelisa mfethu manje ukuthi hayi angeke saphinde sambona lo waRenk oyislender mfethu. Angeke mfethu umuntu obengakuthanda ukukhuluma Zoso, obekuthi makumfica ukukhuluma ubengakuthanda ukukhuluma. Ngiyakhumbula semhlanje eThekwini kufanele kuthulwe linye ipoint benqakisana noKhuzani, khuluma Renk, khuluma owazi kahle le ndaba, khuluma wavela waphuma wabaleka. So nje bafowethu kuyadlula khona kodwa kubhlungu.
kakhulu mfethu kuyadlula kodwa kubuhlungu. Ngiyabonga mfethu Zosi, ya ngiyabonga bafowethu, amen bafowethu, akube njalo Siyabonga. ya.